Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenze esinye isibalo sisuka kwama-decimal sikuyapha kuma-fractions. Nasi ngikubhalele. Into enjengale uzoyimisa kanjani? U0 wethu kuphi? Ukwama-tenths. U7 ukuma-hundreds. U2 wethu ukwama-thousands. Ngakho u7 wethu sothi kuphi? Ukwama-10,000s. Sifuna ukwenza i-fraction. Ngoba siyabona ukuthi inamba zethu zigcina kuma-10,000s, kwenza kube lula ukwazi lokhu ngoba sesiyazi ukuthi inamba yethu sesingathi divided by 10,000. So ithatha inamba yethu 727 sithini over 10,000s. Uma siyibhekisisa ke lokho esikubhalile manje kuyefana nokuthi impendulo yethu lo ngoba ayikho inamba engenela zombili lezi inamba. Uyabona ukuthi u7 ngeke kungene, u3 ngeke kungene, u2 ngeke kungene. Angibona nokuthi no3 uzosebenza, bakungasebenzi u3 kuyefana nokuthi u6 no9 awuzosebenza. Ngakho iyo impendulo yethu le.